lithi izwi lenkosi uma olungileyo ekhala uSimakade uyakhongozela. Hayi bazaneni kuphi namhlanje? uSimakade wenze njani bangcwele? Uyayikhongozela inyembezi zakhe. Ebese ngithi ke mina mase ngikhuluma ilanguage yobuntu ngithi ayikho into ekhongozelwa engagcwali. Mhlala lobhodlela ngani yami likanyoko senyembezi zakhe ekhaliswa umdelela mhlala gcwala uyothi uloyiwe kanti uvuna ithelo senyembezi unina kade ekhala. Isikhathi esiphila kuso isikhathi seyingane eyikhomba abazali ngombese nangeyibhamu zifuna imali. Sithi wena ma understand ngoba imvamisa la khona nokuboshwa nesingisi sibasiningi. Angiphindi la nje kukhona ukuboshwa namadimoni izingisi zivamisa ukuba siningi. Oqaphela nje abantu mase bekhuluma isingisi esiningi sebenza imikhuba ke. Kunemikhuba abafuna ukuyifihla ngesingisi ngoba kuba sengathi uma ngabe ukhuluma isingisi ngathi useyintweni kanti siboshwa sibhizi sisikhipha isingisi ngamakhala kodwa siboshiwe. Kodwa ngizothunyiwe namhlanje ukuzomamazela ukuthi khona indoda igama layo uJesu enamandla okukhulula umuntu. Ake sithi amen bathandekayo. Ake sithi amen bangcwele. uJesu uyamkhulula umuntu. Bantu baboshiwe. Khona mhlawumbe abanye bakhona la khona baboshwe ipride. Angazi noma ngakhuluma nebusuku. Ningixolele bazana ngizile ukuzodlala la. Ngizosebenza namhlanje. Namhlanje mntwana ngiselabor ward. Ngizwe imhelo ngoba khona abantu kufanele bazalwe namhlanje. Khona abantu kufanele bahlangane nemfihlakalo. Alibonga igama lika Jesu yokuzalwa kabusha. Banye baboshwe ipride. Uphakeme. Akabaza abanye abantu. Wazi ukuthi uyena yedwa ongcono emhlabeni. Akazenzi. Nala isebenza khona maye ngekho emsebenzini bathi oh iboss ayikho namhlanje. Thank God. Ngoba uyazi ukuthi makangena bakithi inkosi yami akukhale sami isicathulo lapha abantu inkosi yami fanele basebenze bakhuphula amasokisi omunye njalo njobe esephakeme nje usekhohliwe na ukuthi kwalesi situla hlezi kuthi wayengasideserve kodwa wayengasideserve kwathandaza thina. Kodwa mayise ake ngikhulume mayisethandazelwe abe nepride acabange sengathi walethwa amandla akhe. Athi bakithi abantu bangaloku bethandaza unomphelo bengaloku bekhala isikhathi siyahamba kuyasetshenzwa. Akazenzi wenziwa yini? Hawukhuluma wenziwa yini? Mhlambe na uboshiwe nje lapha nje uphakeme. Igate lakho uyalivala. Ngoba uthi angifuni nje abantu lokhu bezongena emzini wami ngoba nginezimali zami mina ngibakithi nje njoba ngiretire nje angifuni abantu bazongikhathaza kade ngisebenza ngifuna ukuphumula. So khohliwe ukuthi ngesikhathi usebenza omakhelwane babegada izingane zakho. Boshiwe.